Weshe mshayeli ngothini futhi nathula nje kushawa abantu bokuhamba kushawa abantu bokufika ngoba phela ningabaculi yini ngempela inkinga yenu abufuna sithini anibathi abantu aniphawuli nina njengabaculi hayi bakhetha ukukhuluma yini bengathi bona labaculi ababathandayo abayiculi lento le iculwa abantu abangabanakile angisacula thina ngalento futhi kudala thina sihlala sicula ngezinto futhi kodwa manje abantu abayinaki ngoba iculwa yilabantu laba abangabanakile kuba njalo ke mfowethu ungabakhumbuza nje ingoma wacula ngayo kuba njalo ukuthi ulindele enye into komunye umuntu avela kushona enye into bese ukuthi lo ungalindele lutho kuyena akushona into enomqondo ephilayo kodwa manje bese ungayithatha serious obisho lo muntu ongamnakile yabo mina nje mfowethu sengicule kakhulu ngezinto mina futhi yebo mfowethu sengicule kakhulu ngezinto inengoma mina ekhuluma ngongema emaphemithi engikhulumisa kakhulu lo ngoma le kumbona ungema nje engibone Newcastle ethi akwanti umfana omncane kangaka ebona umzimba umzimba into content engafaka kuyona incane kakhulu iyapayizisana ungaze ufike ushaya impama noma ungazi bese ubona ngendlela ukuthi hayi ngathi ufasilini no ngacula lo ngoma le banganaka ungeme sebaqakile bathule ngathi abayazi lo ngoma ngoba ayiculwa bangani babo yebo no nina ngasuka lapho kwakunesimo babuza uma ibhekene naso uNcamalala akekho umculo ayefisa ukusondela kuzuma leso sikhathi akekho nje umuntu owayefisa ukukhuluma ngozuma ngendlela uzuma nje wayengafuneki ngayo leso sikhathi abantu babesaba becabangela amaphalisha abo ngakhanda ingoma mina ngathi ayike ehlulwe insizwa izwe libuyele kuzuma yabo mfowethu njengamanje mungathi uyabheka mina ngithathwe ngabekwa le emsileni manje kuzo le nto ikazuma sekugijima onqa phambili futhi mina ngangiphendlela abanye abaculi ukuthi hayi ngelilanga mhlawumbe kunento eniyodla ngayo bese ngiyasala mina asuka lapho ngakhipha ingoma ekhuluma ngeNIU since abantu bazi ukuthi NIU biyenzani iNIU ikafika ngesinye isombe nje lapho ibulala khona kuphela ngakhipha ingoma kushubile kunjalo yabo ngikhumbula kathi ukuthi ngakhuluma futhi nasemngcwabeni lombhemu inkululeko kwaMphizi ngalona yabo thula abantu ngathi ababoni yini lento ayishiwo abantu laba abathandayo nabafisa ukuthi ishiwo yibona uyabona ngasuka ke manje ngoDisemba ngakhipha ingoma ethi sidlala amashangana leyo ngoma ngiphethe konke ithi incwadi yethi bizobaba namhlanje sidlala amashangana yebo namhlanje sekuse Ethiopia sekuse Nigeria sekuse Zimbabwe ngibala zonke indawo zabantu bokufika leyo ngoma leyo bayeziba bathula ngathi abezwe kodwa bathi aniphawuli kodwa manje ngoba sekunalesi swombe sesisisha kubo leswombe sisha abasazi ngoba ayishongo lento umuntu lo abafuna ukuthi ayisho yayibona into leyo yabo nje kusomnandi ayithi abalandeli bomculo baqome ngempela mfowethu yezwa baqome ngempela ngoba bangaculanga intombi yabo lento abayifunayo ngabe intombi yabo noma yini yabo lesuka icula lo nto lesuka icula ayikho lo nto ngokwabo faya uzokucula intombi yabo manje lezi intombi zabo inkinga yazo ziyasaba ukhuluma nje kuphela neindaba zabantu ziyasaba yayibona into leyo ziyasaba mina mfowethu kuningi lapha sengivulele khona abacula amasango nje uthi hayi manje omunye ngifolele sikwebo emntwini othi uzukhokhela ngithi mina angakhokhela so hey mfowethu phela imali siyingenile uzwile ukuthi imali eze kanje ngifone mina ngendlovu yangena ngiyifune lo mali mase bethola imali abaculi kube yinya futhi uyayibona into leyo so nje mfowethu mina into ezokutshela yona abaculi bethu bayixakekele baxaka ukugwala baxaka ukungaqashwa engasemcimbini nasemakubo baxaka ukuxoki baxaka la ukunethezela abanye abaculi abafana nabo yabo mina kodwa ukutshela into eyi1 ukuthi yabona emhlabeni akekho umuntu oyazi ukuthi unomuntu esibhakeleni oyoba ngaphezulu kaTyson yebo bezwa mfowethu yebo ngisho mfowethu uMayweather uyashawa kodwa ubizwa ngenkunzi yebo ukunothisa ukuthi uMayweather ushawa kanjani yebo kodwa abawini labamshaya kuhlale kuyina yena nje ngisho eshayiwe nje yayibona into leyo injalo ingoma so mngani wami abaculi mfowethu bayixakekele mfowethu nanokuthi ke into efika isixhaka sabaculi mina njengami njengoba nguSigwebo ukuthi kunomcimbi emthonjaneni eduze wasekhaya makhelwane usuka umculo wale emsini azocula la ngasekhaya ukhona njalo uyabo
uyayibona into leyo Mfowethu. lento ifana nani ifana nothi ngoba nakho unemall entsha nje la empangeni Mm. uyayibona Mm. le mall uma ungaya khona ungena ezitolo zakhona nje uzothola ukuthi abantu abaningi abaqashwe kuleya mall akubona bala empangeni Akubona. kodwa ba abantu bala Kwakuvuka isiteleke impela ngiyakhumbula nje izolo. kodwa ba abantu bala eKZN uyayizwa futhi Mfowethu. ngisho ba abantu bala eKZN Mm. kodwa kulandwa abantu kwezinye indawo bezosebenza ukuthi abasempangeni abahlali bengabinawo umsebenzi Mm. yabo Kodwa le nto yini ikubona ingaqala la. ukulungiswa leyo nto leyo Mm. ukuthi hayi esiqale sibhekelelane sodwa kuqala uyabona Ale. nana mfowethu-ke into mina engizoyiqwayisa njeke abafowethu abanye esicula nabo Mm. ngoba thina sibuye simonazelane sodwa Yebo. le nto zoyisho kanje Mm. yabona mfowethu uma ngabe mshaya engquthweni Mfowethu. usenokudla okuphethe Sandleni. kodwa wazi ukuthi mina unginiki ubhizi unika abangani bakho udlala abangani bakho Mhm. angingathi-ke mina mase ngiyitholele lapho engizothola khona nami ukudla Mm. noma lapha nami engidla khona noma lapho engikhona khona ukondla iy'ngane zami ebese uyasuka wena uzobulala loo nto leyo vele asizukuzwana Sizokuzwana. asizukuzwana ngoba wena nkathi ngixakekile akazi ukunake mina Mm. yabo mina mase ngiyiphanti la engiphanda khona lo muntu omlungu kimi wena uzongitshela ukuthi manje awusamdingi Samdingi. yabo awukhulumile nami mina ngisebenza njengomfowenu yini ungakhulumi nami njengomfowenu ukuthi hayi mfowethu njengamanje kunesimo esingekho right Mm. yabo njengamanje kunesimo esingekho right lezi imoto eyilayisha la akumelanga ngabe Layisha yilayisha la. uyabona Mm. bese nami ngiyakubonisa mfowethu uma ngabe kusuka lezi imoto ngizolamba kanje nakanje nakanje bese uyathi wena Sifike nesolution. kulungile uzothi lo muntu uma ngabe suka la wena uzodla kanje Yebo. hayi vele uzongiqukula nje Uzongiqukula. njengesimpula umoba nje phansi nengqabu zawo uthi wena manje kuyaphela ukudla kwami manje Kuyaphela. wena uyadla lapho usuka khona hayi ngeke ayihambi kanjalo Ngizolwa. ayihambi kanje uyabona nje mfowethu ilento ezodathi sihlale silwa sodwa njalo Mm. sihlale silwa sodwa njalo bathina asicabangelani sodwa umuntu Isodwa. uma ngabe kwavuka nombono nje uyicabangelana kuphela asebenzise lo mbono lo engacabanga ukuthi abanye abantu bafila kanjani Yeah. yayizwa loo nto leyo Mm. so nje mfowethu lokho engakusho mina ayikho into engifuna ukukhuluma abantu bokuhamba mfowethu Ayikho. ayikho nje angihlangani futhi nabo usomnandi wakho iphi ingoma athi igoli liphenduka iTopi Mm. yezwa Mm. bathula ngathi abayazi leyo ngoma leyo Ngathi abayazi. into yacula kudala Dala. mfowethu Sengathi intsha. into yacula kudala manje yabona mfowethu akuze ukuthi mfowethu banakho lento ifana nanje mfowethu mangabe ngumculi mina ngacula into kudala yabo nje mina ungalalela abaculi abaningi bayifudumezela nje ingoma zami Hayi bayifudumezela. uye ufakazi Singofakazi. bayifudumezela nje ingoma zami bayicula ukwangizwa ngithini angisho lutho Mm. ngiyazi ukuthi la abantu abakhona njengamanje abalandela umculo Mm. kuney'ngoma zami abangazazi kodwa zintsha bona emaqhaweni abo Mm. uyayizwa loo nto leyo ngoba nakhona uzothi uthi uyaphawula ngey'ngoma zakho zithuke lezi ngane lezi ngane ungahlangana nazo ungazi zihlala ey'fihlweni Zihlala ku-TikTok phakathi uyayibona loo nto leyo so nje futhi mina ayikho futhi engizoyikhuluma hayi ngizoyikhuluma kodwa nje mina ngiyathanda ukuthi uma ngabe kunento esizoyenza siyabafana siqale nje sihlale phansi noma singeke sihlale sonke ukuthi hayi njengamanje kuwukuthi nokuthi uze ukuthi lapha wena olimaza khona mina ngisizakala nikhona ngoba uze uhambe wena olimaza la ngisizakala khona ufice mina ngikhona ngizolwa phela mina ngoba ngiyasizakala la wena ozomosha khona bese kuba ngathi uvikela abantu aba-wrong yabona ngeke mfowethu ngeke mina futhi nje ngifuna ukukhuluma le nto le sihlale sikhuluma thina izinto futhi asinako ngoba kwazi ukuthi siyahlanya emakhanda kwazi ukuthi silambile kwazi ukuthi into ethu ayisebenzi yabo ngoba mangaqhamuka umculo wedwa nje manje akhulume acule le ngoma le engayicula ngoDisemba icule nje binjalo yokushaya imiliyoni hayi yokushaya imiliyoni ngoba uyobusiculele umuntu abamthandayo intombi yabo awuthula ubuke nje athi abakuze ukhetho thula ubheka ukuthi abaculi bazobe bebhizi bangaki abazobe nje bebhizi nje bebangwa babili bathathu inhlangano nje abazobe bebhizi azabhala umuntu athi hey ngimangisuwela ngemcimbini ukuthi izimcimbi bonke ngosuku olulodwa ihlangana u7 ezelimali efuna simjabukele uyabo uthothi lezi indawo lezo bazu7 nje kuneyindawo ezu4 abaculi bakhona bangekho abaculi bakulo ndawo leyo uyabo uhlulwa yini nje umshaya ingquthini ukuthi makuthiwa uzocula emtuba ebese uthi wena hayi no mina ngizobe ngingekho ngizobe ngisendaweni ethize nasendaweni ethile nendaweni ethize kodwa nginganiniki inamba omunye umculo lapho olapho uyabo sangabe ngiqinqeka la imoto seyikhona ngenxa ukuthi nina nicabangelana nodwa hayi foko hayi Fanele sibadabukele phela manje mase beginqekile